EMpumalanga izishoshovu zesifo sengculazi ziqhakambise izinselele ezibhekene nazo ziphila nalesi sifo. Sidinga uhulumeni ahambe phambili silandele because abantu uma bebona uhulumeni ezakibo bebona uhulumeni edlala indima edlala iqhaza lokuthi ngempela uyabanakelela. There is nothing ayikho into ebaluleke njengokuthi umuntu engenathemba lethi ithemba kuye. IMpumalanga yisifundazwe sesibili esinesibalo esiphezulu sabantu abaphila nesandulela ngculazi. Owengamele ezempilo eMpumalanga uthi miningi imizamo esiyenziwe ukwehlisa isibalo sabantu abaphila nalesi sifo kulesi sifundazwe. IMpumalanga province kuliqiniso ukuthi si number 2 kodwa lokunye futhi lokwenda ukuthi sibe number 2 ukuthi si province sesireach 95% lokusho ukuthi 95% abantu abahlala eMpumalanga bayasathi status sabo. Esifundazweni iNorthwest umkhandlu iNorthwest 8 ucela umphakathi ukuba ugweme ukucwasa abantu abaphila nengculazi nesandulela sayo. Stigma and discrimination is self-centered. It is something that people are not born of. It is a choice that people are taking to saying, you are gay, you are a sex worker. Owengamele ezempilo esifundazweni uMadoda Sambatha uthi babhekene nenkinga yabazali abangaqikeleli ukuthi izingane ezinalesi sifo ziyayithatha imishanguzo. We are struggling on the category of children. Now, this is the direct responsibility of parents. If your child has been tested and is diagnosed and is on treatment, why would you fail your child on ensuring that that child takes treatment proper? Kwexwayiswe abantu abadala ukuthi bapheze ukuthelela izingane ngegciwane.